Imini yesabatha ebenhle Ubungcwele. Sizovula ngehlabelelo 75 inkosi kusekuphama kwebandla. Kosinika izindlebe Move
Asibonge. Amen. Isihloko salentshumayelo sithi asivikele ubungcwele bebandla likaJehova. Asivikele ubungcwele bebandla likaJehova. Ngo-1992 ngangiyimantshi emadadeni. Ngithe ngibona kwakufika ikhumbi eyayinabavangeli abathathu noma abane. Bonke abagcina sebengabafundisi. Kwangumfundisi umthethwa, umfundisi umgabi, umfundisi umathonsi. Ngiyamkhohlwa lo wesine. Bafike bangitshela ukuthi ubaba inyanga yezulu ubathume ukuba bazongilanda. Balala khona emadadeni. Bavuka bahamba nami. Sesisebuhleni inyanga yezulu yangibiza. Yangibizela endlini nginomnewethu umfundisi uMpanza. Yabe singenisa kuwo wonke amakamelo endlu ihamba ibuza ukuthi lezi zimpahla zihleli kahle yini uma zihleli kanje. Sase sithi nomnewethu baba sibona ukuthi azihleli kahle. Ekugcineni wabe siyanathe lounge esefike ethi angikhulumi ngawo lendlu kodwa ngikhuluma ngesimo sebandla njengoba kumafuhlufuhlu kanje kulendlu nebandla lemafuhlufuhlu kanje nakho ke ngilibizela khona ukuvuka ukuwa nokuvuka kwaleli bandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyokubuza kimi sengiqedile seningihamba ke kwaphela kanjalo lokhu ukukhuluma kaBaba kwasidida sangazi ukuthi uthi ibandla lowa kanjani ekhona futhi thina ngokwethu sizolivusa kanjani. Sasesivumelana nomnewethu ukuthi lokhu ukukhuluma asingaxoxeli umuntu. Kwathi ngoJanuary 2003 ubaba inyanga yezulu engasekho emhlabeni sakhe idokodo emhlanganweni enhlangakazi. Ekseni sabona sekufika umfundisi Khumalo lo obehola izitsha ebuhleni.
wafika kithi wathi ngithengilele khona lapha entabeni ngazibona ngilapha kuhlala khona lapho kuhlala khona inkosi kodwa kusebusuku kumnyama kwase kuqhamuka inkosi engingabonanga kahle noma bekungibaba mkhulu noma bekuyinkosi ilanga wabe sethi ngiyakuthuma hamba uye kulaba bafana bakwaMpanza ufike ubabuza ukuthi basakhumbula yini ukuthi inyanga yezulu yathini kuba sabuka nemehlweni ngoba sasikufihlile lokhu kukhuluma futhi singazi ukuthi yini esiyonakele esontweni njengoba sikukhuluma kanje kodwa sagcina simtshela umfundisi uKhumalo ukuthi ubaba inyanga yezulu wakhuluma njengoba sengichazile kodwa ke manje asazi ukuthi yini le isiyonakele esekwenza ukuthi kufika ubaba ilanga ezobuza ukuthi sisakhumbula yini ukuthi ubaba inyanga yezulu wathini kithi sabe sesithi umfundisi uKhumalo akube nguye oyotshela ubaba uthingo lokukhuluma ngoba kukhulunywe kuye umfundisi waya kuthingo wabuye wasitshela ukuthi luthe uthingo ngeke lize liwe leli bandla asaze sasho lutho ngoba kwangashongo thina ukuthi kungase kwenzekeni ebandleni kodwa okwenzeka kwaba ukuthi ubaba uthingo wabiza abefundisi wabatshela lenkulumo angazi ukuthi bayithatha kanjani ngoba kwasukela lapho ukuba ngibe isitha kwabanye abafundisi kodwa ngingasazi isizathu lokhu kwenzeka ngoJanuary 2003 kuthe singenisa umhlangano kaJuly kuwo lo nyaka ka2003 umfundisi woMpanza wavele washawa intwabo eungenisa nje umhlangano yamshaya waze waphoqeleka ukuba awushiye umhlangano abuyele ekhaya wagula lapho waze wahamba emhlabeni ingazange yamyeka lentwabo njengoba ngase ngisele ngedwa laba abafundisi baqala lapho ukubhekana nami sengingedwa engaseze emhlanganweni umnewethu ngoba esegula ngahlukunyezwa yilaba abafundisi nabanye abavangeli kwaze washaya u2010 lapho ngaphuma khona ebuhleni noma sengiphumile ebuhleni kodwa ngangilokho ngihlaselwa njalo kuze kube manje ngo2023 yini ngivusela ukukhuluma ngisuswa isimo esibi esiya ngokukhula ebandleni lamaNazaretha leli bandla segcinela abayinhlekisa kubantu uma uphika lokho bheka umdlalo ku-TV uthi umkhokha kulesophi ibandla lamaNazaretha lenziwe inhlekisa ngendlela ekulethela amahloni noma usizi noma kubhlungu kunjalo kodwa lesophi ibekela umhlaba isimo saleli ibandla njengoba sinjalo asikwazi ukuphika ukuthi kuleli ibandla siyathathwa isidakwa esingazi lutho ebesidlala amadayisi emgwaqeni simiswe phambi kwebandla kuthiwe singumholi singakaze sikholwe kodwa nje ngoba kuthiwa siyinkosana sesibekiwe sinjalo
bese sithatha indawo kaNkulunkulu kuthiwe singuNkulunkulu singuJehova nalowo mholi akujabulele lokho bese ezisho yena ukuthi unguNkulunkulu ngoba vele akazi lutho ngokukholwa. Asikwazi ukuphika lokho ngoba kwenzeka phambi kwabantu. Ngakho ke asikwazi ukusho ukuthi lo mdlalo lento oyikhulumayo ayilona iqiniso. Ngoba idramatize into vele enzekayo ebandleni lakwaShembe, ebandleni lamaNazaretha. Uma lesimo samaNazaretha sokuhlubuka uJehova singanqandwa ngawo wonke amandla uNkulunkulu ongasinika wona. Kophela iminyaka emihlanu sekuyiphupho ukuthi ibandla lamaNazaretha lake laba libandla likaJehova. Leli bandla lisendleleni yokuba liphenduke libe ikhalthi. Mina ke ngathunywa ngibaba inyanga yezulu. Ngibhekile ukuthi uma ngingakuqondisa ubuNazaretha uNkulunkulu uyobeka mina icala. Lo msebenzi ke njengamanje ubhekene nathi sonke esingamaNazaretha kaNkulunkulu. Kodwa ngaphambi kokuba ngenabe ngalokhu ukukhuluma ngizoveza izinkulumo zeNkosi Lika ezongifakazela ukuthi leli akuselona ibandla uShembe owathi ngikaJehova kodwa sekulibandla labanye uNkulunkulu. Nazi izintshumayelo zeNkosi Lika njengokusicaphuna ezindaweni ezahlukene encwadini kaAdvocate Miyando ethi izintshumayelo zeNkosi Lika. Kule ntshumayelo iNkosi Lika ithi manje ngiyathanda ukunikhumbuza njengoba ihlabelelo senisisho ukuthi uNkulunkulu uyayenza into enhle njengale yini kodwa usuke engayenzela abantu. Akabenzelanga abantu ubuNazaretha lobu uNkulunkulu akabenzelanga abantu wazenzela yena. Sisho njalo ihlabelelo senisithi idwala elihle lamaNazaretha owasikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Into yakhe le akusiyo into yabantu. Akusiyo futhi into kaShembe. Futhi akusiyo into yamadodana ami noma abafowethu nabefundisi basekuphameni akusiyo into yabo ngekaNkulunkulu. Ukuphakama lokho akusikho kwenu. Akusikho futhi okaShembe lo obonwayo. OkaNkulunkulu. OkaShembe osezulwini. OkaShembe owaqalayo lokhu kukhuluma, lokhu kuhamba. Njengoba silapha nje singabenkosi yasemaqadini. Uma sikwenye indawo singabenkosi yakuleyo ndawo. Kodwa nina eyenu inkosi ayibonwa nguNkulunkulu kuphela. Ngakho ke nilibambisise lelo lizwi. Noma nini noma singasekho thina emhlabeni. Nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lobu lo muzi wasekuphameni akusiyo omuntu. Amen. Leli vangeli lokuthi inkosi yamaNazaretha ayibonwa asekho kuleli bandla. Usezisho yena umholi wamaNazaretha ukuthi unguNkulunkulu. Uyena inkosi yamaNazaretha ebonwayo. NamaNazaretha ayimukele ngoyingcwele ukuthi kunjalo impela. Hayi lokho okusho inkosi Lika ukuthi inkosi yamaNazaretha nguNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba.
cha amaNazaretha asenabanye onkulunkulu lokho abakwazi ukuphika ngoba ukuma video nongekho ephakameni noma ebuhleni uyayibonela uyayizwa umholi wamaNazaretha iyamuzwa umholi wamaNazaretha ethi uNkulunkulu uyabeza abantu beshumayela bethi umholi wamaNazaretha asebuhleni uJehova ngakho ke abakwazi kuba bekuphike noma sekukhulunywa kulomkhokha awukwazi ukuthi lento ekhulunywa lapha umkhokha ihlambalaza amaNazaretha ngoba bathatha exactly lokho okukhulunywa ngamaNazaretha lokho okukhulunywa umholi wamaNazaretha kodwa sebekushilo lokho labaholi ayikho into abakwazi ukuyifundisa amaNazaretha ngokukholwa abakubhekile kuphela ukuba badunyiswe ngaphandle kokukhomba nokukodwa ukuthi baze badunyiswe nje ngoba benzeni akugcini ngokuthi badunyiswe kodwa sekuchithwe udede yonke imithetho esifundiswe nguShembe ngokudumisa uJehova kodwa inkosi ilanga ithi kumaNazaretha kodwa nina eyenu inkosi ayibonwa nguNkulunkulu kuphela ithi-ke inkosi ilanga noma seyahamba yona emhlabeni asohlala isikhumbuzana ukuthi eyethu inkosi ayibonwa nguNkulunkulu kuphela kodwa namhla sekunaMaNazaretha athi eyawo inkosi iyabonwa nasezinkonzweni sekushunyayelwa ngayo kuphela uma sikhuza sithi lesi senzo senu sichitha ubuNazaretha uliwa nathi ngezindlela zonke kuthiwe yithi esihlubukile ngoba siphikisa ukuthi umholi wabo sekunguye osethathe indawo kaNkulunkulu yize ubaba mkhulu nobaba ilanga bengakaze bazilinganise noNkulunkulu iyaqhubeka inkosi ilanga ithi akho umuntu ongavela onjengami nje anikhiphe nina endleleni kaShembe uma ngithi onjengami ngisho ngoba kuye kuthiwe ngingumholi wamaNazaretha kepha angisiye umholi wenu uShembe kuphela ubaba ilanga uma ekhuluma ngoShembe usuke ekhuluma ngobaba mkhulu uthi-ke umholi wamaNazaretha ngubaba mkhulu kuphela kusho ubaba ilanga ithi-ke inkosi kodwa akho umuntu ongavela athi phambukani endleleni kaShembe angazi noma niyakuzwa uthi ubaba ilanga akakho umuntu ongavela ethi phambukani endleleni kababa mkhulu noma ikomiti lamadoda ibandla labafundisi noma yinina nonke njengoba nihlangene lapha aninakuveza umthetho ophambene noShembe ngoba leli ibandla akusilo elabantu akusilo elomuntu elasezulwini kodwa sebevele oShembe abathi akuphambene nomthetho esiyufundiswe nguShembe ukuthi kuhlatshelwe amadlozi ebandleni ukhonzwe izangoma kusho ukuthi lo Shembe okhona uyamphikisa ubaba ilanga uma ethi akho umuntu even yena ongaphambuka emthethweni kaShembe lithi-ke ilanga uShembe lo owaphemba lobuNazaretha wayengesiye umuntu wayevela ezulwini kodwa wayengaqala ukufika lapha emhlabeni wayefike ayiphembe lento esibuthene ngayo ayishiye acabanga ukuthi izosala ilungu bese emva kwakhe kuvela abantu abanjengami nje
abaye bathi bangabaholi bengenawo umoya kaShembe bese beyiphambukisa lento sebeyiphendula ngobuthakathaka babo ukuthi uma ngifuna ukweba bese ngifuna amavesi angivumelayo ukuba ngebe, uma ngifuna ukuphuza utshwala bese ngifuna amavesi angivumelayo ukuba ngiphuze utshwala. Ziningi izincwadi ezithi umuntu akaphuze utshwala adakwe uma ethanda, kodwa akusiyo indlela kaShembe leyo. uShembe wathi ningakuphuza utshwala. uMose wakhuluma wathi nje uma ungumNazaretha ungakuphuza utshwala, kodwa uShembe wathi ungakuphuza utshwala uma uthanda ukuba ngumntwana kaNkulunkulu kusukela ekuzalweni kwakho uze ufe. Uyaqhubeka ukubabela ngokuthi emveni kwami mhlambe kungase kuvele amabhoxongwana acabanga ukuthi ahlakaniphile kunoShembe anifundise ukuthi utshwala bulungile. Ningavumi lokho, ningakuvumi, ngoba uma kuvela imfundiso enjalo iyabuchitha ubungcwele. Amen. Esingakusho nje ukuthi hayi amaNazaretha asayakuphuza Nkosi utshwala, asezidakwa, kuthiwa amanye aselala kukho utshwala. Bathi kwathiwa okumele bakwenze ukuthi bothi uma sebephuzile bafika enkonzweni ngeSabatha bahlambuluke. Igama elithi ubungcwele asasebenzi namhla kumaNazaretha, kwabanye kusuka kubaholi babo abangazilutho ngobungcwele. Yikho sekusontwa nezangoma nje kuphikiswa ezimfundiso zikaShembe. Uthi-ke ubaba Ilanga, ngithi kini kungasekwenzeke lokho ukuthi kusasa nithole umfundiso isidakwa ophuzayo, ikakhulu kulabafundisi abancane, kodwa ke ningakuvumi lokho. Nabantu ubaba Ilanga wayazi yonke into ayizokwenzeka. Ningangabazi uma lo mfundisi ephuza noma ebhema, nimcishe encwadini, nimkhiphe phakathi kwenu aphele, ngoba ukuphuza kuyimpande yazo zonke izono. Kuthiwa imali impande yesono, yebo kunjalo, kepha mina ngithi ukuphuza impande yazo zonke izono. Imali iza kamuva. Zonke izono ziqala ngokuphuza utshwala. Uthi-ke ubaba bengaqondile ukukhuluma ngale ndaba esengikhuluma ngayo, kepha ngenzwa ivesi engilifundile ekugcineni elithi uNkulunkulu wenu unguThixo onomona, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ngoba nginguNkulunkulu onomona. Izono zawuyise ngizehlisela phezu kwabantwana esizukulwaneni sesithathu nesesine sabangizondayo. Exodus 20:5. Abantu abazonda uNkulunkulu abanjani? Abaphambene nemithetho yakhe. Niyakuzwa lokho? Abantu abazonda uNkulunkulu, abantu abaphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ngoba nginguNkulunkulu onomona. Izono zawuyise ngizehlisela phezu kwabantwana esizukulwaneni sesithathu nesesine sabangizondayo. Amen. Yonke le ntshumayelo yeNkosi Ilanga iyezwakala kwabafuna ukukholwa, kodwa kulaba abathunywe ngomubi ukuba ezoqeda lokungcwele, le nkulumo yeNkosi Ilanga
bayayikhesa noma bengasho ngomlomo kodwa bayasho ngezenzo ukuthi thina asingeni lento oyishoyo. Enjumalweni eziningi inkosi ilanga yasixwayisa ngesono sokuphuza utshwala. Noma namuhla sekunabaholi abangabakwashembe ngesibongo kodwa bengenawo umoya kaShembe. Konke sikufundiswe inkosi ilanga bakushaya indiva. Kwenye intshumayelo sizwa inkosi ilanga ithi ningabuyeli emuva maNazaretha. Ningaphuza utshwala. Noma kuthiwa uNkulunkulu uyaphuza utshwala ezulwini. Nina ningaphuzi. Umuntu ophuzayo lapha ekuphakameni ningesabi ukumkhipha. Noma yimi nje ningibona ngiphuzile. Nisho nithi baba ngoba usuyaphuza lapha ekuphakameni hamba uye kwenye indawo. Uyothi mhla uyekayo ukuphuza bese ubuyela ekuphakameni. Angeke ngimphikise. Ngeke ngiphendule. Ngiyobopha amasakana ami ngaso leso sikhathi bese ngihamba ngenze lokho engikushoyo. Ngoba angisiyo into enkulu uma ngilapha ekuphakameni. Into enkulu yalapha ekuphakameni uNkulunkulu lo owehla ezulwini wehlela weza emhlabeni ngoba ethanda nina abantu bakwaZulu. Amen. Ngicabanga ukuthi ngiyezwa ukuthi inkosi ilanga kwakungumholi ozihlisa kanjani. Amen. Hayi laba baholi abathi banguNkulunkulu. Yena uthi masimbona enza isono simxoxe ekuphakameni. Futhi uyohamba ngoba ukuphakama akukhona kwakhe ngokwasezulwini. Amen. Lapha kukhona amakhosi angaphezulu kwama20. Nanka phambi kwami. Abezile kimi. Beze uNkulunkulu. Uma sekufika isikhathi sami sokuba ngihambe emhlabeni, ngiyohamba njengobaba. Kodwa uNkulunkulu akahambi yena. Uyahlala. Amen. Amen. Inkosi ayazi ukuthi namuhla sekunabaholi abangazi lutho ngokuNazaretha. Nasezinkonzweni abalindele kuba kubatshazwe bona kuphela. Kuthiwe ibona abangoNkulunkulu. Kodwa wakuprofetha lapha. Lithi-ke ilanga engakuthandi-ke ukuthi uma ngikhona ekuphakameni ngisebenzele ukuthi uNkulunkulu akahambe lapha. Ikhulelo ukuthi ngisebenzele ukuthi uNkulunkulu akahambe lapha ekuphakameni. Ngisaleke mina ngibe inkosi. Angazi ukuthi ngizoba inkosi enjani. Noma ngizoba inkosi eyingulube. Noma eyikati. Noma eyitsene. Noma enjani. Uma uNkulunkulu esehambile phakathi kwethu. Amen. Amen. Uyabuza baba ukuthi ngizoba inkosi enjani uma uNkulunkulu esehambile phakathi kwethu. Kodwa namhlanje bakhona abantu abaholi sebethatha indawo kaNkulunkulu abanganendaba noma uNkulunkulu ukhona phakathi kwethu noma akekho. Ubaba akazi ukuthi emva kwakhe kwavela amakhosi ongawaqondi ukuthi ngamakhosi ayisimo esinjani noma inkosi iyikati noma isilwane sini. Sisakhuluma lokho nansi enye intshumayelo yenkosi ilanga ngamakhosi azinkawu ayovela emva kwakhe. Lithi-ke ilanga uma thina boShembe sisithela ngale kwale yaqhuma kwavela oShembe abaningi. Nalo uyothi nami ngimShembe abantu bamlandele.
nomunye athi nami ngiushembe abantu bamlandele nenkawu iyothi nami ngiushembe abantu bayilandele and kwenzeka exactly lokho khona abanye nje oshembe abahamba bedakiwe hambe bosina besinele abanye abantu bedakiwe bephoqa ubuNazaretha kodwa bebethi bangamaholi baleli bandla. Kodwa ngiyaniyala ngithi ushembe emdleni ningamgcobi ngoba uma nimgcoba uyosuka masinyane. Ngithi funani ushembe kamoya ngoba ushembe wenyama uyaphela uyadlula kodwa ushembe kamoya yena akedluli. Kuzokuhlwa kuzoba mnyama baningi abazohamba ebumnyameni. uNkulunkulu uzokwenza inkokhelo lapha ekuphakameni. Kuzoba khona inkokhelo endoda. Yayingcone kaMamthembu ngoba uNkulunkulu wenza inkokhelo yomfazi. Namhla uzokwenza inkokhelo yendoda egqoke ibhulukwe njengami. Futhi iyophuma emkhonweni wejazi lami. Amen. Kuleli bandla lamaNazaretha sesinawo amakhosi ongeke uwachaze ukuthi inkosi enjani le. Angifuni ukwenaba kakhulu ngoba nani niyazibonela ukuthi manje sekuyisikhathi sokukhala. Sithi wentombi yaseNazaretha khala umpompoze ngehlazo eliwehlele ezweni lakini ukuba esikhaleni kuvele kuvumbuke oNkulunkulu mbumbulu abazojivaza wonke umsebenzi womprofeti. Kodwa kubalekile ukuthi labo abasanda kukholwa kanye nezingane ezikhulayo bazi ukuthi noma leli bandla emhlabeni libukeka linabalandeli abaningi kodwa ezulwini lilibandla eselifile. Liyagcizelela ilanga lithi lapha ekuphameni inkosi yakhona ushembe kuphela. Ngani? Ngoba yena wayengenasono. Manje ke ngiyakhuluma ngithi uma ningibona ngidakiwe anokungitshela kahle nithi baba hamba uye kwenye indawo kodwa ungayeka ukuphuza ubuye. Ngani na? Ngoba nina nibhasobhile lapha ekuphakameni. Abantu abahle abawubhasobhayo umuzi wabo. Abantu abahle ababhasobhayo ubungcwele babo. Ngeke ubone uNkulunkulu ezokwelusela umuzi wakho. Ngeke ubone ushembe ehla ezulwini ezobhasobha ubungcwele bakho. Cha. Sewakunika lo muzi wasekuphakameni unomphela. Uma ungawubhasobhi wena ungakubhasobhi wena ubungcwele noma ungakwelusi uzophunyuka. Amen. Sithe isihloko salentshumayelo asivikele ukuqedwa kwebandla likaJehova. Bengigcizelela lamazwi asho inkosi ilanga ukuthi lobu buNazaretha ngobethu. Kumele kubhekwe yithina sonke. Ngoba abantu abangekho kule nkonzo uma bebona indlela lobu buNazaretha osebuyiyo bazovele bethi savele sasho ukuthi akusiyo inkolo le. Iculture. Zwanini nje izinto ezenziwa ngabaholi bakhona. Ibona abafundisa abalandeli babo ukuthi bangoNkulunkulu. Alikho izwi lenkosi kuleli bandla. Uthi ubaba ilanga ngithi ke eNazaretha noma kufika umprofeti kini ombethe ingubo emnyama njengale engiyembethe noma eluhlaza
noma ebomvu noma emhlophe. Uma ethi buyaphuzwa utshwala ezulwini, phuzani nani, ningavumi. Uma seniphuza utshwala ngeke nikwazi ukulinda lo muzi wasephakameni. Ngeke nikwazi ukubhasobha lo muzi ngoba iphoyisa lalo muzi yini nonke makhosikazi nani madoda nezintombi nezinsizwa zalapha ephakameni. Amaphoyisa amakhulu alapha ephakameni lawo makhosi. Uma nina ningawubhasobhi lo muzi ngeke ube khona. Uma nibuka izinto zonakala nikhona nithi akundaba yami indaba kaBaba, seningena uSathane ngoba indaba yenu le. Ushembe ushiyekini konke ngoba abantwana bakhe abakhulu abantwana bomoya ongamaNazaretha. Amen. Ngiyafisa ukuthi ngikugcizelele lokhu ngoba njengoba sengishilo ngathunywa ukuthi ngikubhasobhe uNazaretha. So anginendaba ukuthi umuntu uthi ngingena indabani ngibhasobhe uNazaretha. Ngoba ngiyakwazi ukuthi uNazaretha wasezulwini. So uma umuntu ezofika ethi uNazaretha besenza izinto engasile kuleli Nazaretha ebuloku ukukholwa, ngatshelwa ukuthi ukuwa nokuvuka kwalobu Nazaretha obuzwa kimi. Ngisho esehambile ubaba inyanga yezulu ngo-2023 ngo-2003 kwafika ukhumalo wangitshela ukuthi inkosi yasekuphameni ithena usakhumbula yini okwakhulunywa ubaba inyanga yezulu kini. Nganginomnewethu sibabili. So umnewethu wahamba kwasala mina ngedwa. Manje nake angikwazi ukuthi ngibuke uNazaretha abuwa ngithi angeke ebuhleni angeke kuphakameni. So into mayonakala kuleli bandla ngizoyisho. Maba bethanda they must kill me. Kodwa ngiyazi ukuthi uma ngifa ngofela emsebenzini wami. Kuthiwa nenhlanzi nenhlambi ifela emsebenzini wawo. Kodwa njengoba senginikeziwe nje umsebenzi wokuthi ngibheke uNazaretha ngizobheka. Umuntu uyathanda akathandi ngibheke uNkulunkulu ukuthi ngubheke ngoba wathi ubaba inyanga yezulu ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokubuza kuwe. Akasho ukuthi ushembe ukubuza kuwe noma mina ngokubuza kuwe. Wathi uNkulunkulu uyokubuza kuwe. Ngakho ke angikwazi ukuthi ngibone uNazaretha kuphela. Ngivele Kose baba ngeke abuza tanda ngeba awena ufite lithike ilanga. Lithike ilanga. Ushembe wathi benginovalo. Ngibona uNkulunkulu esengibiza. Manje ngingazi ukuthi ake nkose baba benginovalo. Ngibona uNkulunkulu esengibiza.
manje ngingazi ukuthi nizosala nibe njani lapha ekuphakameni noma nizosala nihlakazeke nidle izingulube niphuza amatshwala noma nizokhonza izithixo. Kulula kabi manazaretha ikakhulukazi umuntu onjengami njengomuntu othandwa ngabantu bonke kuba nginifake etshwaleni. Ubani ongangivimba uma ngithanda ukuba niphuze utshwala njengoba sekwenzeka nje? Ubani ovimbile namhlanje na amaNazaretha aphuza utshwala iningi lawo konke kuvunywe umholi. Uma ngithanda ukuba nidle ingulube, ubani ongangivimbela? Anize ningayicabanga leyo nto. Mina ngiyaye ngicabange ukuthi emva kwami koba njani. Nosala nifuye izinja noma nosala nidle amatshwala noma nosala nidle izingulube. Nithi kungenzeke lokho? Kungenzeka. Ingakho ngihlale ngisho ngithi funane abafundisi abanamoya kaShembe. Noma bebancane ngeminyaka nibafundise. Namakhosikazi nawo angaba abafundisi. Kodwa nifune abefundisi abanomoya kaShembe. Yize benezono. Ngeke kodwa bayifake ingulube lapha ekuphakameni. Ngeke futhi bayifake inja notshwala lapha ekuphakameni. Ake ngibuze kini. Uma namhlanje ngiqala ngiphuza utshwala noma ugoloko noma obesizulu noma ngobunjani, bangake abangasala kini bengakuphuzi? That is a question yabuzwa ubabili la ukuthi uma mina njengomholi waleli bandla ngingatholakala sengiphuza utshwala, bangake phakathi kwenu abangeke bekuphuza utshwala? Ngaqale ngikuthukuse utshwala ilanga elilodwa. Ngelinye ilanga ngithi uma ngifika phakathi kwenu nibe senibona ukuthi ubaba namuhla unomusa kakhulu. Nokuhamba kwakhe uyakubona nje ukuthi kunjani. Utshwala ke lokho. Uma wenza isono usifihla, siyathanda ukuba sivele obala. Kobe sekuyachitheka ke ukuphakama. Kungabe kusaba khona hlobo. Amen. Mhlambe niyabona ukuthi kungani lento ingangilalisi. Inkinga ekhona kumaNazaretha ukuthi abazigidi kodwa uthola ukuthi abazi lutho ngaleli bandla. Yikho behlale besithuka bethi kuleli bandla inkosikazi ayiba ngumfundisi. Ngoba lento ukuthi inkosikazi engaba umfundisi kubhalwe phansi kwakushumayela ubabilanga. Kodwa ngoba abafunde lutho, abazi lutho ngalobu uNazaretha bakhuluma noma yini. Ukuba bayazifunda izintshumayelo zenkosi ilanga, ngaba abahlaseli ngezimfundiso zikaShembe. Uthi-ke ubaba uShembe-ke wayelindile ebuza uNkulunkulu ethi, Nkosi, njengoba uthi angize kuwe uyangibiza, emva kwami kuzosala kube njani ekuphakameni? Wahlala izinsuku eziyishumi elindile engadli, nabamlethela amanzi awabeke laphana kude asithelele ageze. Nobeka amanzi okuphuza awabeke kude aphume asithathele wona aphuze. Wayehluphekela thina. Amen. Usho ubabilanga ngakha isithombe kini sokuthi lento eniyibona manje injena akusiyona le yalethwa uShembe.
ngakho ke kubekwe kithi ukuthi umNazaretha angacini simisele ukuthi silwele lento ngoba laba abantu abenza lento bazigidi ngakho ke uma benza lezi zono umhlaba uyocabanga ukuthi uNazaretha nabo bayobuso bomhlaba okujatshwa ngabo uNazaretha hayi thina ngoba thina siyafiwa kodwa emhlabeni kujatshwa ngamaNazaretha sibuhleni ukuthi uNkulunkulu laba abantu bamkhonza uJehova noma bamkhonza and sebephumela obala bathi bona owabuNkulunkulu umholi wabo and siyahleka sekudramatizwa ngathi even ku TV le drama lokhuza lomkhokha oyindlela yokuthi uqede kuNazaretha ukuthi kodwa bafakelanga lutho bakhulume into exactly siyenzayo lithi-ke ilanga wayebuza ubaba mkhulu ethi akungena yini izingulube na abayi kugcwala yini onondindwa ekuphakameni abayi kugcwala yini abathakathi ekuphakameni na amanazatha akayi kuliphula yini isabatha amanazatha akayi kulilahla lemvunulo engibanike yona na lokhu kusina engibafundise khona akuyoba yinto yokusina izidakwa na and kunjalo yoba ngeke ngisho nje ngathi ngabona kuma video abantu abangamanazatha besina beqembile ngesingenhla besina bebukelwa zihlwele zabantu bahlambalaza uNazaretha yikho lokhu baba omkhulu okubuza ukuthi laba abantu lemvunulo engcwele yobungcwele ngeke ni mase ngihambile emhlabeni ibe into yokudlala izidakwa lesi simo esasihlupha ubaba omkhulu ngokuzosala kwenzeka esengasekho konke sekuyenzeka uMaNazaretha kuleli bandla sezigcwele izidakwa ezingamaNazaretha abanye baya emgidini bebheme insango ubona ukugida kwabo ukuthi no lona ubhemile imvunulo yemgidi engcwele isifakwa nezangoma vele ezinye zingamaNazaretha izinto esizibuka kuma Facebook zikulethela amahloni abantu okuthiwa ngamaNazaretha besinela ukuthiwa basinela uJehova sekufana nokushaya indlamu sesiveze yonke imfundiso yenkosi ilanga okubhekeke ukuthi wonke umNazaretha ayilandele kodwa akugcini lapho ngaphambi kokuba inkosi ilanga ihambe emhlabeni eminyakeni cishe yama 1970 lenkosi yaprofetha ngazo zonke izinto ezazizokwenzeka emva kwakhe lentshumayelo engezansi yayishunyayelwa ngumfundisi uMadlala sekusebuhleni uthi ke umfundisi sasi sekuphakameni sesijwayele ubuhle konke iminyaka eminingi siphila ngezwe ngokungena nje siphile singathandazelwanga nokuthandazelwa kwakunjalo kuNazaretha eqaleni kwakukuhle kuphakameni ngenxa yenkokhelo udumo lukaNkulunkulu lulukhulu singacabangi lutho olunye ngaphandle kokungena ezulwini sasingafisi na ukuthintwa ngumuntu ongakholwa kwathi ngonyaka uthile inkosi isikhulile nami sengingumfundisi inkosi yaphatheka kabi kakhulu emva kwalenkonzo yaphatheka kabi yaze yadlula emhlabeni kwaungJulayi sibuthene ekuphakameni inkosi yashumayela ngendaba yokuzithanda
nokuthanda uNkulunkulu. Nezwe uthini? Inkosi yakhuluma ngendaba yokusithanda nokuthanda uNkulunkulu. Into engasaziwa amaNazaretha manje. Izibeka izindaba ezinhle zokuhamba kwalapha ephakameni. Yakhuluma ngenkathi yokwanda kobuNazaretha emhlabeni wonke. Ithi ayikho into ezobanhle ukwedlula ubuNazaretha emhlabeni. Sajabula kakhulu ngoba umuntu omnyama wayengelutho ngalezo nsuku. NobuNazaretha babuyihlaya nezimfundiso zaziningi ezimbi ngakho. Njengoba sezoba ningi kakhulu nje manje. Ngoba ucabanga ukuthi abantu bazoyelana ukuthi ibe inhlekisa lento ukuthi kukhona oshemba abantu bangoNkulunkulu. Bazokuyekelana abantu lokho. Ngoba kusho bona ngomlomo wabo ukuthi bangoNkulunkulu. Vele zoba inhlekisa. Kodwa amaNazaretha akaboni ukuthi kwenzekani. Uthe siseneme sambona egqunqa ubaba wakhala. Kwabamuncu kwabanzima. Kwaphela nasozwaneni kithi. Asaze sazi ukuthi sizothini senzeni. Wayivala inkonzo wasithandazisa. Ngalelo langa umthandazo waba mude kakhulu enganqamuki. Ngaze ngavula amehlo. Ngabona ukuthi inkosi isishile sodwa yaphuma ethempelini. Ngabheka koza kwethu nabo base bebhekile. Ngumfundisi ukhumalo owathi amen. Yavuma inhlangano. Saphuma sambheka ubaba endlini emhlophe. Samfica Samfica ekhala. Amaduku esemaningi. Nezingane zingasangeni lapho ehleli khona. Sakhala nathi. Sazilahla phambi kwakhe sifuna ukuzwa isici nesono sethu. Wehluleka nokusibheka. Isikhathi esingangehora singene endlini enosizi ekhala. Eseze waba nesiloko zami. Wabe sethi nginosizi. Inhliziyo yami idabukile. Ngiyakwesaba kakhulu okuzokwenzeka emva kwami. Ngibona igazi ligobhoza lapha ekuphakameni. Lo muzi uNkulunkulu uzowushiya kube ngumphume wabaphangi nezindindwa nesiphingi. Nempela kwathi inkosi isesemakhazeni amaNazaretha abulala umuntu khona ekuphakameni. Emva kwesikhashana ubaba inyanga yezulu ihola leli bandla. Kwaqubuka indodana yakhe ubaba ilanga, igama layo uLonda. Yavukela ibandla athi yiyo umholi wamaNazaretha. Njengoba kwenzeka njena okumkhokha. Kwaba nempi ekuphakameni, kwadutshulwana, kwafa abantu abayihlanu khona ekuphakameni. Safezeka njengoba sinjalo esiprofeto sika baba ilanga. Ithi-ke inkosi ilanga kuzosala abafile bethi bayaphila. Uzochitheka lo muzi. Usizi lukhulu oluzoba khona emva kwami. Abantu abezayo abazophenduka. Ngeke balifune izwi likaNkulunkulu. Ngeke bamlalele nozayo. Lapho kwayisho baba inyanga yezulu. Emva kwami abantu bayokholwa ngenxa yemali. Ngeke balinake izwi lophezulu. Abanye bazofika nemikhuba yabo, amasiko abo.
bazokwenza indabuko yabo le uShembe owayichitha phakathi kwethu. Njengoba kwenzeka njena uManazaretha sekunezangoma ezachithwa uShembe sezikhona manje. Izangoma zongena ngokuthanda, specifically izangoma zongena ngokuthanda ziphume ngokuthanda. Ababi bayobakhipha bahle lapha ekuphakameni. Amen. Lezi zangoma esezigcwele ibandla lamaNazaretha inkosi ilanga yazibona zingakafiki inkonzweni. Uyaqhubeka kuba ukuthi ngibona kumi izimbiza zotshwala emzini yenu nezangoma zesina emizini yamaNazaretha. Nidla nilobolisa izingane zenu abangakholwa. Angazi noma amaNazaretha ayazi ukuthi thina uma usuyiNazaretha ingane yakho ingazange yashada umuntu oyiNazaretha awumlobolisi, uyamupha nje. Ngoba ilobolo lithathayo libhala libe yisono ezulwini. Ngokubeni ngixoxeleke leyo ndaba kodwa ngikho kulokho namhlanje. Njengoba washo uShembe leli bandla sekuphenduke ibandla lezangoma zisina emzini yamaNazaretha sezikhishwa ngamaNazaretha ephihlweni. Sekunabafundisi ababuye babe ngogobela bathwasise. Leli bandla seliyinhlekise emhlabeni. Ithi-ke inkosi ilanga ngibona abantu beza ngamandla lapha ekholweni. Bayofike bazi angeke bavume ukukhokhelwa. Abayi kulithanda izwi elisibuthile. Niyezwa leyo ndaba. Uthi baba ilanga abantu abazoba amanazitha abaningi. Kodwa hayi ukuthi bobe bezofuna uNkulunkulu. Angeke balithande izwi elisibuthile. Lobu buningi bamaNazaretha obusebuhleni inkosi yaprofeta ngakho. Kodwa uthi baba ilanga laba abantu bobe bengakhanganga ukukholwa. Kodwa boza nokuzoqeda uNkulunkulu wasephakameni. Uthi-ke ubaba ilanga bayofika bazi angeke bavume ukukhokhelwa. Abayi kulithanda izwi elisibuthile. Bayofika nokwazi kwabo. Bahlakaniphile. Banolimi nezibonakaliso. Nani niyothatheka. Nilahle indlela kaBaba anishiye kuyo. Amen. Usho njalo babila uthi mase befikile noyilahla indlela kaBaba onishiye kuyo. Uma abantu sibatshela ukuthi lento seniyenza akusiyona indlela kaBaba mkhulu lena. No, ithina esingamaphekula. Nempela kumabandla amakhulu obuNazaretha amalunga amaningi ebandla eseyishile indlela yokukholwa esayinikwa umprofeti. Uthi-ke ubaba nibafundisa abezwayo. Nibayeke abangafuni. Isihlungo siyozihlunga. Bayonxosha. Banikhiphe nasemathempelini enu. Ningavumi noma sekunjalo. Nikuphike engakushongo. Ongakushongo uShembe phakathi kwenu. Nikwenqabe engikwenqabile. Bayothi gayani utshwala. Lumbani amalumbo. Banibuyisele okuchithiwe. Bethi yiyo indlela yokhokho benu. Bethi ningayilahli. Mina munye umthetho engizonishiya nawo nenginika wona. Yilowo ubaba owanifundisa wona. Yabe isikhala inkosi. Yadabuka, yahlanganisa izandla njengomuntu obalayo.
yasiyala yathi asime emasangweni sisho okwakushiwo, noma kungena izinhlangano sifundisane ngendlela kaBaba mkhulu. Amen. O Jehova, o sishile singabati O Jehova,
siyaludinga ucezana lwesinkwa ngokomo zimiphefumulo yethu. Sihlanzile kani impela Inkosi kusisele khona uzwini.